yekani futhi ukuqamba amanga nithi seniyaprofeta ningaprofethi. Bantu bami ngiyanicela, I'm begging you, all of you, stop this thing. Ayikho right. And nilimaza abazalwane endleleni. The fact ukuthi you are always sihlala nawe senza zonke izinto sengiyaprofeta. Uzala zoprofeta kimi. No, ngiyacela yiza. Uyabona umuntu obanje umoya uNkulunkulu akhulume kuye. Imena. Ulethe phela uthi mase ekhulumile uNkulunkulu uzombona ngisho indlela azofika ngayo. Uthi ayikhuluma uNkulunkulu. Wozala nguprofeta wena mina ngimuvosa la khonto esengiyibona. Yekani ukubona into engekho. Yabona abantu abami sengihlale nginivikela sonke isikhathi ngoba lo muntu ombonelile usuka kuwe eze kimi. Azothi yazi kanti baba sekhona usethe usengibonela ukuthi angisazi manje noma uyindodana yami sengizothini ukuthi unamanga. Lo khulumile unamanga. Don't try to show off ngamandla kaNkulunkulu. Thobekani nje bazalwane, thobekani. Futhi nikuvumele uNkulunkulu aniphakamise.